Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Lihlehlile elosolwa ngokudlwengula abulale ingane. Indida ngokushona kophiko lwentsha ku-ANC, kanti ubezilungela umfundi oshawe umphezulu. Izindaba ze1KZNTV uzifundelwa ke uSiyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Inkantolo ephakeme yaseMtubatuba iphinde yakuhlehlisela uLwesine mhla zingama-31 kuMfumfu icala libhekene noLindo Kuhle Mhlongo osolwa ke ngokuthumba ukudlwengula kanye nokubulala uZanokuhle Khumalo obeneminyaka eyi7 ubudala endaweni yaseDumisane emakhaya village eMpangeni. Ngaleli langa inkantolo kulindeleke ukuthi ikhiphe isigwebo sayo. Kulindeleke ukuthi ke nakanjani ngoLwesine lomhla zingama-31 kuMfumfu inkantolo ke ikhiphe isinqumo sokuthi ke uyagwetshwa noma cha umsolo obhekene ke necala lokuthumba ukudlwengula kanye nokubulala uZanokuhle Khumalo oneminyaka eyi7 ngenyanga Ntulikazi ke kulonyaka endaweni yaseDumisane emakhaya village. Kuzokhumbula ukuthi ngesonto ledlule Uvelile enkantolo wawavuma wonke ke amacala abekwe wona. Umkhulu womntwana uthi kuyafisa ukuba ke inkantolo yenze ubulungiswa umsola ke ajeze ngesenzo sakhe. Njoba ehleka nje lapha ujabule uyolala namhlanje uyolala edlele ephaka lenze yonke into. Kufika izikhathi zohulumeni ngoba uthi uma kushintsha laba uhulumeni lapho uthi kunamaparula amaparula umuntu ebulala ungeke ephinde evuka umuntu kodwa bese kuthi unomuntu ufanele ukuthi ephume isinxephezelo. Kuba kuyangama bengiyacela nje uhulumeni ukuthi umuntu osuke enze njeni akaphaya iphela indaba yakhe ngoba uma ebuza ubela kuphi baningi abenza nje bephuma ukuthatha bebulala abantu kodwa mabephuma bathini kuthi baphuma amaparula kuthi umuntu userephi isalukazi ubulala isalukazi ephuma ejele yiko kuba kuthiwa inkantolo inathi isigwebo befana ngaphinde ephuma ejele. Umkhulu uphinde wabeseveza ukuthi ke kuningi okubahlukumezayo njengomndeni selokhu kwenzeka lesi sigameko nokubahlalise kabi ke ongabaniki ukuthula emoyeni. Nobuhlungu futhi ukukhulu okungihlukumeza kakhulu emoyeni abazali bakhe abakhombisa ukukhula abakhombisa ukuzwelana nami babengamthumile kodwa ukuthi sizohlanganisa yena amakhanda abazange bevele. Isikhalo sami futhi sibuhlungu lezo kakhulu ngoba njengamhlanje obathi ngifisa ukuthi ebolele ejele mina ngangokuthi mhlawumbe ngokukhuluma seke saxoxa nabazali bakusasa senzoba sizophenduka kube yisitha kubo ekubeni bana bangibulala ingane ngoba eMpangeni ngangahlaselwa zinsizwa eziwu2 zithi ngishutha umama wazo ebeni ngiphatha ubhompompo mina yami ufuna ngayishuthi kuba ngomunye umuntu abangaba kangihambe lapha ngabe hamba kunovalo ngoba ngisabela impilo yami yabona. Senje ngiyakhala kakhulu ngabazali bakhe noma ke mhlawumbe yena bona bebona ukuthi kuhle lokho akwenzayo kodwa kimi ngibhlungu bafanele bayasondela kimi bezwe ukuthi ngithini. Leli cala ke libukeke selifikele emaphuthulweni njengoba sekusele ukuthi ke umahluleli akhiphe isinqumo kanye nesigwebo. Lezi izindaba ze1KZNTV ngingosamukeliso Nqulunga kisemtubatuba. Bekumele lihlalise inkomfa yabantu abasha maduze ilungu le-ANC lophiko lwabantu abasha eMoses Mabhida region elidlule emhlabeni ngendlela engaqondakali. uLungani Mthalane ubesanda kuqokwa esikhundleni sokuba unobhala wesikhashana utholakale endlini yakhe esethuli ngoLwesihlanu. Isimo atholwe ekusona sishaqise abantu abaningi njengoba bazibonele beveze ukuthi umzimba ubuluhlaza. Igubhuzelwe ifilimu yama intsha ye-ANC eMoses Mabhida region kulandela ukudlula emhlabeni kwaLungani Mthalane obeneminyaka yama-29 ubudala ebanjiswe isikhundla sokuba unobhala wesikhashana. Sikuthole ukudlula kwakhe emhlabeni ngoLwesihlanu after funakala nje engatholakali kodwa ke sathatha isinqumo sokuthi akayobhekeka lehlala khona. It is when sitholile ukuthi kunesimo esingekho kahle sathola ukuthi akasekho emhlabeni. Asazi ukuthi ke mhlambe bekuyini imbangela noma kwenzeke kanjani. Umndeni busasicelile kwamanje ukuthi siyacela ukuthi ama-details afana nalawo siwayekele kuwona ukuze ukwazi ukuthi udile lo process leyo.
kodwa nje akasekho emhlabeni bo-coordinator wethu le region. Maphanga uthoka manje ayikaziwa imbangelo yokushona kwaMthalane. Asikakazi kahle ama-details okwenzeka kwesimo. Kodwa ube umuntu olale wangavuka lokho singakusho nje mhlambe ngoba sikwazi kahle ama-details ukuthi kwenzekaleni kwenzeka kanjani. Njengoba ngisho ukuthi umndeni ubesicela so space leso ngoba kubalekile ukuthi sikuchaze lokho ukuthi singabi nama speculations, singabi nokuqagela ukuthi kwenzakaleni ngoba kuningi ongase abantu bekucabange, kodwa ke siyacela nje ukuthi sithole leso space leso nomndeni uthole leso space leso ukuthi udile nale issue ngendlela afanele udile ngayo. Ezindabeni ze1KZNTV ku-Ingane.Indinda ngisemgongondlovu. Oza kwabo kanye nothisha bamchaze njengomfana obehlonipha futhi ehlezi ezithulele uThobani Isikhakhane obenza ibanga le-11 eMgezeni High School eNtambanana oshone ngesonto ledlule ngemva kokushawa umbane wezulu ehamba noza kwabo bephuma esikoleni. Bakusho lokhu kade kuqhubeka inkonzo yakhe yomngcwabo ebibanjelwe ekhaya. Ubekwe-ke endini yakhe yokugcina ngemuva kwenkonzo yomngcwabo ebisekhaya uThobani Isikhakhane obenza-ke ibanga lika-grade 11 eMgezeni High eNtambanana. uThobani Isikhakhane washawa umbani wezulu ekanye noza kwabo bafunda naye nokho kuzwa kwabo yena akalimalanga ndawo. Uma-ke echaza ngokwenzeka ngosuku uthi-ke akasakhumbuli ngaphandle kokuthi-ke waphaphama nje esivuka phansi lokuyilapho-ke wazama ukuthola khona usizo. Ngayithola sengivuka phansi-ke ngathi ngiyavuka wangavuke ingqondo yavele yahamba namadlebe ayevalekile ngangizwa lutho, kodwa ngazama ukusukuma ngamemeza abakakhwela ngagijima ngayongena khona ngasho ukuthi uThobani ulele lapha phansi uyasho nami angazi kwenzakalani. Angazi kwenzakalani yami ngani ukuthi sawa nini uThobani-ke bengezelungile kakhulu, ubethanda nokuhlekisa, bezwana kakhulu ngoba ngisho esikoleni mayinginayo imali ngangimthengile. Abangani, umakhelwane, uthisha nezihlobo bamchazeke njengomntwana obehlonipha futhi-ke obengakhethi ukuthi umdala noma umncane. uThobani ulandelile igama linika udadewethu waThoba. Akukho kuningi ngakhuluma ngendodana kadadewethu ngaphandle kokuthoba engikubone ekwenza elandela igama lakhe. Wengane zakwethu uThobani ngikhumbula nangelilodwa ilanga ngithi mangikhuluma naye nginosela inhlonze. Ngicela ukuthi ubuye usikhanyisele, uyasazi isimo ushiye ngaphansi kwaso kwaleli khaya, isimo besisiphila zinawe uyakwazi akukho ungakwazi. uThobani ubelungile, uThobani behlala ehleka namahlaya akhe nje. uThobani ubengenawo amaqhubu, bethanda wonke nje umuntu osemphakathini, siyakhala singomakhelwane. Kanti-ke le nkonzo beyithanyelwe-ke nalowo oyimeka kumasipala wasemfolozo uXolani Bhengu naye-ke odlulise amazwi enduduzo emndenini kanye nezihlobo. Zama ukuthi imndeni uNkulunkulu anganishanga ngoba nakho kukhona lana onekhona. uNkulunkulu ubuka imbali yakhe wayibona ukuthi mayisaqhakazile njena angisondeze eduzane. Kubuhlungu njalo singabe sisabheka ukuthi ubizwe kanjani ngoba siyobizwa ngendlela ezingafani sonke. Lesikezi indaba 1KZNTV ngekusamkeliso Nqulunga ngisentambanana. Ake sihlabena nali ikhefu sihlangabeze nezinye masibuya. Asibingelele siphinde sikwamukele ukuthi-ke usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Lihlehlile elosolwa ngokudlwengula abulale ingane. Indida ngokushona kophiko lwentsha ku ANC kanti ubezilungela umfundi oshawe umphezulu.
Umnyango wezemidlalo, ubuciko namasiko KwaZulu-Natal uthi isikhulu isidingo sokuba achonye uphaphele gwalagwala obebambe iqhaza kwezemidlalo ezinhlobonhlobo kulesifundazwe. Lokhu kuvele kwisithangamisa bezindaba somcimbi wezindondo kwezemidlalo wesifundazwe ngolwasemzini ama-KZN Sports Awards ozokuba ngenyanga ezayo. Bamenyezelwe abazodlana imlala kuma-KZN Sports Awards okulindeleke abanjwe eThekwini ngempela sonto. Everything is ready, everybody is ready. We are going there for these following people. Indigenous Games Team of the Year, the finalists are Indugu, Ingatu, Nokoko. Asibashayile izandla. School Team of the Year, KwaShuba. It's Indindale Technical High, Kombindlela Secondary School, Tutukani Special School. Asibashayile izandla. Team of the Year, Hollywood Bets, Dolphin Ladies in Cricket, KZN Junior Rhythmic in Gymnastics, and KZN Senior Rhythmic in Gymnastics. Can we clap for them? Lemikomelo kuzobe kungokweshumi isingathwa kanti isiqhakambise amakhono abezemidlalo ehlukene kubalwa phakathi noPhiwe Kuhlemnguni oyibhokisa labesifazane noma ingxenye yama-Commonwealth Games angonyaka u-2022. Ungqongqoshe walomnyango uthi ke kubalekile ukuqhakanyiswa kwamakhono. Lama awards ashintshe kakhulu kulonyaka ngoba khona ukhawula. Into enje ubaba uNtuli. Ama awards ashintshe kakhulu khona uPremier Ntuli. All the MECs are going to be there. Government is going to be there. Our athletes are doing very well. You can see KwaZulu-Natal is succeeding. Things have changed. We are a winning province. That is what has changed. We are winning. We are taking development to the limits. And I think going forward, from this time to the following years, more is yet to come. Abe-KZN Sports Confederations banxuse lo mnyango ukuba ke ingaphazamiseki lemikomelo yize isimo sezimali. Siyayikhuthaza i-department ukuthi iqhubeke nomkhankaso ukuthi isifandele lama sports awards because they make a difference kuma athletes, kuma officials, kuma technical officials. Sithi noma siyabona i-climate, finance, economy ichekile. We understand ukuthi nohulumeni akayona i-bottomless pit. Kodwa sicela ukuthi this event be prioritized above all other activities because iyona enikeza ugqozi kubadlali bethu ukuthi baye phambili. Iyishumi neshagalolunye imkhakha okuzoqhudelana kuyo isiyonke kanti umdlalo wesilisa nowesifazane abaqavile onyakeni bazozunela imoto ngamunye. Ama-KZN Sports Awards asinikeza ithuba ukuthi ngoba sobeqokiwe ukuthi badlale kahle yini esingabasiza ngayo. Mhlawumbe ungayibuza ukuthi kungobani kukhethwe imoto. Imoto sike sihamba understand ukuthi yenza impilo ye-athletes ibe lula. Lifinyeleka kalula ekhungweni zokuthi liqeqeshe. Even makuthiwa uyahamba nje uyokwenza press briefing wenza shopping impilo yakhe ibalula ngizindlela uba nesikhathi esiningi angasithatha ukuthi ayitrainene nangaphandle kwaloko kumnikeza indawo nedignity ayideservayo umuntu esuke umdlalo wesport noma iathletes. Indabeni ze1KZN TV kube kuntombi khona Mvubu eThekwini. Uthi bancamela ukuphumela eminyango ngenxa yokwesaba uma kunezimvula ezinamandla noma kunomoya umndeni wakaSilangwe eNdwebu eHighflat kuward 14 ngaphansi kamasipala ubuhle bezwe ohlala endlini yodaka esivele wile kodwa ke basahleli kuyona. Usandile Silangwe uthi bayizintandane kanti ke futhi uhlala nabofowabo ababili omncane kakhulu ke uneminyaka eyi15. Uthi izingane zakwabo sezayeke esikoleni ngenxa yesimo sasekhaya kanti ke abakucelayo kwakhelwa indlu yomxhaso lwahulumeni. Zibhekene nobunzima izintandane zakaSilangwe eNdwebu Highflat kuward 14 ngaphansi kwamasipala ubuhle bezwe. Lo mndeni uthi ubuhlala kule ndawo nabazali baba bangasekho kanti njengamanje bahlala bayizilamani bathathu kanti omncane kakhulu uneminyaka u15 nayo sewayeka isikole
ngenxa yesimo sakubo. Bathi kade babethenjisa ukwakhelwa indlu yoxhaso lahulumeni kodwa namanje lutho. Kanti le ndlu abahlala kuyona eyodaka ngemuva isiwile. Nihlangene nomasipala wangakithi. Ngicela ukuthi ningisize ngaphansi kosizo engicelayo kwengcindezi engabhekene nayo lwesizo lwendlu. Ungubabekazi walezi zelamani uthi lezi ingane ziphila ngokukhangeza azinawo amandla okuzakhela wabe sezicelela usizo. Isimo sabafana bathathu bashonelwa abazali abanamuntu abasebenzi baphila nje lempilo yokuthi siloko sibakhangeza nomakhelwane. Siyacela nibasize ngoba indlu abahlala kuyona ingabawela noma nini. Magnetha nje siyavuka sibabheke ukuthi ayiwile nindlu kubona. Bayawubhalisa umxhasa uphumi nekhansela liyafika lishuthe kodwa abatholi usizo. Ungumakhelwane uthi sinzima isimo labantwana abakhule ngaphansi kwaso seloku kwashona abazali. Busandile ngiyacela nje kuhulumeni ukuthi ngicela nimsize ngendlela axakeke ngayo nathi siyahlupheka so umakhelwane ngaye. Kade babefika abantu bezomsiza bathi bazomsiza usizo lingabonakala lungabikho usizo. Siyacela uhulumeni ukuthi sicela bamxhase. Nathi sesikhe lokho okuncane ukuthi abapheke ngoba akekho umuntu osebenzayo nendlu iyawa ngelinye ilanga izowela phezukwabo. Kubhlungu kuthina. Siyacela uhulumeni angenelele. Omunye umakhelwane naye ucelele lo mndeni usizo. Sihlala endlini enje ewayo. Manje nje asikuthola ukuphumula ngale ngane nje basihlele endlini ewayo zinje. Yebo zinako ukukhula zona kodwa manje umsebenzi azinawo asebenza indawo azina into ephathekayo ekutheni ingazisiza. Siyacela kakhulu ukuthi bonke abakubonayo abazabona nje ngesimo salomuzi belekelele baphonse esivivaneni. Lokho nje anakho umuntu angakwazi ukusiza lengane akuphonse. Belekelana abantu ngazo ngoba kuyingane ezixakeke kakhulu nengane ozibonayo ukuthi ziyahlupheka. Izingane ezilala zingadlile ngaphandle kokuthi ziphume ziye emzini womuntu zocela ukudla. Uthola ukuthi mhlambe eziza emzini omunye nawo uzixakekele zingatholi lutho zilala esisweni ngekho lutho. Siyacela nje ukuthi belekelela abantu kakhulu mabebona lo muzi odabukisa ngalendlela. Iphunzile imizamo yokuthola ukuphawula kwamasipala obuhle bezwe kanye nomnyango wezokuhlalisa kwabantu ukubheka ukuthi ngabe bayalazi yini udaba lomndeni. Lo mbiko beniwethule lo zamando sicele wezindaba ze1KZNTV ngisendwebe High Flats. Inkosi yesizwe sakwaMpumuza uNtsikayezwe Zondi uthi kuyamjabulisa ukubongwa esadla Nhlavana usho kanje ngesikhathi eqhubeka imbungazo ehlose ukuhlonipha igalelo lakhe esihlalweni sobukhosi njengoba esebuse iminyaka engaphezulu kwama-45. Umphakathi uhlanganyele ndawonye kwimbungazo eyahlukahlukene okubalwa owezintombi nezinsizwa kanye nomjaho obusuka enkantolo yenkosi uzuyophela inkundleni yezemidlalo. Abasubatha bebeyingxenye yomjaho wokuhlonipha inkosi uNtsikayezwe Zondi wesizwe samaMpumuza eMgungundlovu bathi kubalekile ukuzivocavoca nokungenelela imijaho yasemakhaya. Jabule kakhulu ukuba ingxenye yayo le race ngoba ila kusuke khona kubungazwa inkosi unyaka nonyaka so nanendlela abayihlele ngayo unyaka nonyaka nje hlezi kusigqugquzela ukuthi sizoba khona sizokwazi ukuthi inspire intsha le ekhulayo ibone ukuthi nayo going forward khona engakwazi ukuthi iphinde kwenze. Kusho khulu kakhulu ukuthi enene nama fund run sabagijimi abasemazingeni athe ukuthi thuthu siwa support nawo khona bonke abantu bezogqugquzeleka khona abaningi ababukela kuthina nathi sifuna ukuthi sibonele ukuthi asizitsheli mekwenza izinto enje kanje futhi nalo akona nje just fund run kugudwa umcimbi othile wenkosi baba uMancinzi Zondi esifisa nathi ukuthi ngelinye ilanga sikubongwe kanye namaqhawe like lisho njalo icuphi ngizwe nje kufutha ngiyivocavoce nje qale ngajima lapha enkantolo esijima namakhosikazi wathi wakhona lo mjakho ngathi ake ngene nami ngibe khona kulo mjakho ke ngibothi kuzoba njani hayi nami ngethi cha kwavuma ngiza ngafika la thina njengabantu abadala sesibambe kakhulu iqhaza ukuthi sizivocavoce kuyasisiza kakhulu ukuthi sibe nempilo engcono ngisenhlanganweni yogogo nomkhulu ecaluza kuthiwa iphila kade
sizimisele kakhulu ngihamba ngisho nalokhosho wami la eduze kwami ukujabule ngempela ukuthi uyayibona imiphumela yakho thina abantu abadala siyazimisela. Umntwana omkhulu osekungiyena owaqokwa inkosi njengendlalifa uthi sekwaba umcimbi waminyaka yonke lona. So ke njengoba ngokwesithathu kulonyaka so njalo ke bakuyi i-weekend esondele nomhla 31 October celebrate nje leyo nto. So ke kulokhu ke sikwenza via esports ngoba ukubuka ukuthi singagcini siphamisa igama kuphela but asibe sithuthukise ezemidlalo ngoba ezemidlalo sikhipha nabantwana ama drugs naseyintweni lezi ezingalungile phinde futhi ilekele nabantu abazoba ukuze babe nemizimba emihle njengoba sibone namhlanje kukhona ugogo na 65 years kodwa usemusha kanje inxa unyaso umzimba so also siphinde sikhuthaze inkosi ithi kuhle ukubonga usaphila. Kube kuhle umuntu mengabe enze kahle umbonge esaphila ungathi umuntu uyombonga esefile. Lokho kukhombisa ngisho nalabo abakhulayo okokuthi abazali bethu kufanele ukuthi sibajabulele bephila singasho ukuthi siyobajabulela ngoba sebefile. Musu umuntu ahlabe inkomo ezinkulu eziningi ethi wenzela umzali wakhe kanti lokho kuyizelezi kodwa uma umjabulisa ephila nami ngiyethemba ngiyoba idlozi elihle esizweni. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngwampumuza eMgungundlovu. Ake siphinde futhi sihlabe nanali ikhefu sihlangabeze nezinye masibuya. Asikubingelele siphinde sikwamukele ngokuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Lihlehlile elosolwa ngokudlwengula abulale ingane. Indida ngokushona kophiko lwentsha ku-ANC kanti ubezilungela umfundi oshawe umphezulu. Kuleli qophelo ake sikubhekele kwezomnotho. Irandi lakuleli u17.69 maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u19.10 maliqhathaniswa neeuro lase-Europe liphinde libe u22.93 maliqhathaniswa nopondo waseBrithane. Igolide ke lona lingu$1,202.24 i-ounce kuthi uwoyela ongahluziwe ube u$76.05 umphongolo. Ake sikubhekele ngosini yezemidlalo. Umqeqeshi wabanyana uDesiree Ellis uthi ukholwa ukuthi kuzoliqinisa ukhakhayi iqembu lakhe ukwehlula kwalo iDenmark ngamagoli 5 eqandeni kumdlalo wobungane obungolesihlanu ebusuku. Wonke amagoli ehlulwe ngawo ibanyana angene esombeni sesibili ngemuva kokuthi kiwe ekhefini kuliqanda ngapha nangapha. Lo mqeqeshi ke uthi yizi iqembu lakhe lisendaweni yama-50 okleliswe kuwona amaqembu emhlabeni kepha likwazile ukuqophisana neDenmark esendaweni ye-12. Uthi esombeni sesibili kucacile ukuthi lamaqembu awekho ezingeni elifanayo. Ngaphambi kwalo mdlalo ibanyana yayigcine ukudlala ngasekuqaleni kukaNhlangulana kobungane neSenegal nowaphela ngokunqoba kwayo ibanyana ngamagoli 2 eqandeni. Ake sikubhekele isimo sezulu esingalindeleka. Ziyagoqa besikuphathele zona namhlanje sihlangabeze futhi kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe ithuliz Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.